uJesu Kristu inkosi. Sorry. Jesu Kristu inkosi bazalwane, Nkosi yami into engiyibuka la kitchen ayiseyinhle. Ama hash brown bazalwane. Mahle bazalwane, ngicela ukunivezela nje Nkosi yami bazalwane, ubuhle ngibona la. Haleluya bazalwane. Siswami, ngicela usichazela kabanzi nje ukuthi ufaka inani. Uwenza nje ngobhatata. Siyawugrate ubhatata wakho, urinse, bese wenza nje ube dry for crispiness. Starch futhi asifuneki, so uyawurinsa nje as much as possible. Ebese ufaka uflour, ufake amaqanda, ufake ne-seasoning yakho wethanda uyifaka. Ebese-ke kuphuma kunjena ku-crispy and nice. Bazalwane imnandi fake sawandla kwesibili siwadla la ekhaya abafundi bazalwane khala abafundi khona onke amakhono so abantu ngiyanani bazalwane siyambonga uJesu ngakho bafundisa imbabaza amen. Haleluya bazalwane, yavi mnandi lento Nkosi yami. Angibuye kahle into enziwe ekhaya abafundi bazalwane. Imnandi bazalwane, imnandi. Sisi wethu sesilungiselile so sisidla yona ke manje bazalwane. Hash brown. Oh Jesu siyabonga. Amakhono agcwele la ekhaya abafundi bazalwane ngobhatata cabanga ngami. Umixwe nje ubhatata, ngamixwa flour omncane, uqanda nje bese chazela udadewethu. So nje bazalwane kuphuma nje into emnandi, yazi angazi ukuthi ngamchazela kanjalo omunye umuntu lobumnandi obula. Mnandi bazalwane, mnandi. Bafethu khala abafundi yebo. Haleluya bazalwane, uJesu Kristu inkosi uyabusa kuze kube phakade bazalwane. Ngithe ngizobheka umlilo la ngifuna ukubeka amanzi ugeza ikhanda bazalwane. Ngabe sengihlangana nemililo bazalwane emithathu khala abafundi ezenzeka khona. Na umlilo wokuqala lo. Konje bhutama unalo? No. Unobhontshisi uqhokwana. Owesibili konje khona la. Ubhontshisi omkhulu we lo mhlophe bazalwane. Hayi bazalwane into ezenzeka ekhaya abafundi hayibo umnandi ekhaya. Siyadla. La ujeqe la sabusi sizosha bazalwane kodwa khona ujeqe. No bazalwane kumnandi ekhaya abafundi. Ujeqe lapha ubhontshisi omkhulu la uqhokwane la ubhontshisi lomncane. Yo bazalwane siyadla ekhaya abafundi. Nkosi yami siyambonga uJesu bazalwane, siyambabaza nje ngakho konke. Ngibuka lento enhle nje ukuthi umlilo ngapha, umlilo lapha, umlilo lapha bazalwane. Hey Inkosi iyanakekela bazalwane. Inkosi yazini yasimangaza usuku nosuku kuhle konke nje konke kuyasimangalisa bazalwane. Hey ngithe angiveze lento enhle engake ngibukayo la. Mase sesiqedile ukupheka bazalwane. Bese ngibiya amanzi okugeza ikhanda lami nami nje. Hayibo bazalwane. Siyambonga uJesu yazini. Asihlupheki bazalwane futhi asisoze ngoba uJesu ukhona ungakithi. Amen. Haleluya bazalwane, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga ngomdumbulo. Masuvuthiwe uba kanjena komunye uyayibuza ukuthi kazi umdumbulo masuvuthiwe uba kanjani. So uba kanjena ke bazalwane, ngesikhathi siwubilisa siwufaka kancane usawoti. Then ke wabila right ke. So umnandi ke manje usuvuthiwe bazalwane, sokudla ke. So ngizothi nje akinitshengise ke sesiphakile vele sesiyawudla ke nje. Haleluya bazalwane, umnandi kakhulu umdumbulo Nkosi yami. Ngiyawuthanda ke bafethu mina kakhulu. Kuthiwa yini konje English? Cassava. Yes. So ngiyawuthanda kakhulu bazalwane. Ngizothi anginibonise nje nani lobu buhle obungaka Nkosi yami. Khala abafundi siyatshala bazalwane bese siyavuna mase siyadla. Siyayibonga inkosi uJesu Kristu. Haleluya. Amen. Amen. Jesu Kristu inkosi bazalwane, uyabusa kuze kube phakade. Hey bazalwane, inkosi yami abafethu babhizi ngapha. Balungisa bazalwane. Haleluya, haleluya. Uyabusa uKristu Jesu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Sacela ukubuza bazalwane sise nenza into ngapha. Ngiyaxolisa cela
bazalwane uJesu Kristu inkosi abusa buze buphakade. Bazalwane namhlanje ke sokwenza i-plantain fufu. So njengoba ningibona nje la obhanana bethu abancane laba sokwenza ngayo i-plantain fufu. Mnandi kanjani bazalwane nizobona nje khala abafundi bazalwane sifunda yonke. So nje soshaya into emnandi kahle i-plantain fufu. Angaze ngenze before but ke ngoba ngisekhaya abafundi ngifunda konke. Sengifundile ukuthi khona into ekuthiwa i-plantain fufu emnandi. So kwamanje uqala uyicwecwa so. Angithi mama sicweca kancane kanje? Kancane kanje? Ngoba easy ku-blend. Amen. Sabonga ma. Okay, uyishaya kangaka ke. Ngiyayicweca. Mangiqeda ngizoyiblenda. Uzobona nje bazalwane into enhle ezokuphuma la. Uzobona ubuhle obuzovela la bazalwane. Uzobona nje. Bazalwane nje. Sophuma nyanyama duze nje izitoro bazalwane. Siphilele ngento esitshalela zona. Esazi kahle ukuthi about this one is the original thing esiyitshalele yona thina. Saqeda lapho sayivuna, saqeda lapho sazenzela ke inawo. Into esoyidla noma uphuthu lethu noma masifuna ukwenza amakhekhe noma ujeqe. Umdumbulu besukha namhlanje sayotshengisa nevideo yakhona. So umdumbulu wona ngithi sanixoxela ukuthi wenza uflour. So nebanana nawo wenza uphuthu, wenza stiff pap. So bazalwane nje isidingo sokuya ezitoro siyahamba siyasiphelela bazalwane. Siyabonga nje Jesu bazalwane sifunda konke ekhala abafundi ningibona nje ngoba ngiqoba kube kuncane kanje ngizoqoba nje ukuze kube ningi. Yonke.